أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngicela u-Allah umvelinqangi umdala weyinsuku angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah umenzi weinto zonke umdala weyinsuku onomusa onesihawu. Ngivule la incwadi yeBhayibheli encwadini kaJakobe 5 iverse 19. Ithi, bazalwane bami, uma omunye kini eduka eqinisweni omunye ambuyise, yazini ukuthi obuyisile isoni ekudukeni kwendlela yaso uyakusindisa umphefumulo wakhe ekufeni, asibekele izono eziningi. Ngalamazwi ke bafowethu, namhlanje ngifuna ukukhuluma nabantu basekhaya kithi impela eMambatheni, nabasekhaya koma emachunwini. Mina ngizalwa insizwa yaseMambatheni esitholweni sasemachunwini. Ngifuna ukuqinisa ke namhlanje ukuthi ngifuna nazi izingane zakwethu, nina mawuzazi nje ukuthi wena ungwakwambatha, uma uzazi ukuthi wena ungwakwamchunu, kodwa uyinazaretha noma usonta ekuphakameni noma usonta ebuhleni noma usonta kwaShembe, lalela-ke. Namhlanje ngihluba udlubu ekhasini ngawe noma ngani. Angizanga la ukuzokutshela into ofuna ukuyizwa, kodwa ngizokutshela into ofanele ukuyizwa. Kukuwe ukuthi lento mangabe usuyizwile wena uwenzani ngayo. Uma ungowaseMambatheni noma ungwakwambatha noma uma ungowasemachunwini noma ungwakwamchunu noma ungwakwandima noma ungwakwashandu noma ungwakwandaba noma ungwakwadladla noma ungwakwamajola, ngicela wazi namhlanje ukuthi uma wena ungomunye walezibongo lezi ezimbili, ngikhuluma nawe qobo. Ngithi uyasilulaza isibongo saseMambatheni, uyasilulaza isibongo sasemachunwini, ngoba abantu basemachunwini amakhosi, abantu baseMambatheni amakhosi. Thina koShandu sakha ngomqangabhodwe, abafokazane bakha ngotshani. Thina koShandu sithiya ngenkomo, abafokazane bethiya ngamahlahla. Manje uya kanjani ukuyeka ubukhosi bakini baseMambatheni noma basemachunwini uyokhothamela ubukhosi bakwesinye isibongo? Labantu laba enibakhonzayo, enibabiza ngoNcoyincoyi, enibabiza ngoNyazi lweZulu, banesibongo sakubo sasemantungweni. Bayalwa kumanje, balwela ini ubukhosi bakubo, umcebo wakubo wasemantungweni. Wena uyafika uthi ungwaseMambatheni noma ungwasemachunwini, uzokhothomela izicethe zenye indoda zomunye umuzi. Uthini ngalesibongo saseMambatheni okuyisasebukhosini naso? Uthini ngalesibongo sasemachunwini okuyisasebukhosini naso? Awuboni yini ukuthi wena njengenkosi uyazehlisa? Inkosi ikhonza kanjani ngaphansi kwenye inkosi? Labantu bakwaShembe bayalwa phambi kwenu, balwela ubukhosi bakubo. Indodana nobaba bayalwa phambi kwenu, balwela ubukhosi bakubo. Wena uyeka ubukhosi bakini kunokuthi uyiqhene ngobukhosi bakini baseMambatheni noma basemachunwini. Uyokhothama phambi kwenye indoda uyibiza ngoNkulunkulu, indoda ebhoshayo eyetoilet njengami nawe, indoda enonkosikazi, enabafazi, eneyingane, echamayo, edlayo, ephuzayo, elalayo, ingene phansi kwejuvethi ilale nomngayo, indoda esaba indoda ngelinye ilanga eyazi kahle ukuthi nayo ilindwe ukufa,
yongena phansi kwenhlabathi idliwe zimpethu ibole ivuthuluke iphenduke umlotha njengami nawe. Ngelinye ilanga iyobe nayo imile phambi kwaNkulunkulu ilindele ukwahlulelwa. Umkhonza kanjani umuntu onjalo ube uzibiza ngokuthi wena ungwakwambatha, uzibiza ngokuthi wena ungwakwamchunu? Munye uNkulunkulu munye uNkulunkulu, akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. Umkhonze yena yedwa, ungamxubi nezidalwa zakhe. Exodus 20 verse 3, Isaiah 43 verse 6. Uma ungakwenzanga lokho, funda incwadi kaLuka 16 verse 19. Uzobona ukuthi kuzokwenzakalani kuwe mawufika ethuneni. Angeke umbone ushembe mawufika ethuneni. Ngiyabonga.